hlonipha uyihlononyoko ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni. Wathi uma echaza lento umfundisi, wathi wona kuphela amazwi anomvuzo eBhayibhelini. Ngike ngizwe-ke abantu uma bethi bawachaza la mazwi ethi hhayi asho ukuhlonipha abazali bakho noma hlonipha abantu abadala. Mina-ke ngiye ngithi asho ukuthi hlonipha umhlaba ukuze uzophila isikhathi eside emhlabeni. Baningi abantu abadlule besebancane emhlabeni bedluliswa amaphutha abo, abanye bedluliswa ukungahloniphi abanye abantu, bese abanye abantu bebona ukuthi ababagudluze emhlabeni. Abanye bebabudedengu ngokuy'phatha nje, uthole ukuthi umuntu uhambelana nabo bonke abantu, egcine elala nabantu abagulayo abanezifo bese eyadlula emhlabeni edlule naye ngokugula. Omunye nje uthole ukuthi ukhonze ukuhamba amakilabhu namathaveni, edakwe ngelinye ilanga egcine elinyaza abantu noma egcine ebulawa abantu. Bonke laba abantu bahamba besebancane bese sithi bese kufika isikhathi sabo, kodwa iqiniso lithi ibona ababebudedengu ngempilo yabo.